Sibongile sikwamukele indaba enzehora lokuqala emini. Izindaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Magupa. Nazi ezinohlonze emini nje. Ummeli womsola wokuqala kanye nowesibili ecaleni le-VBS utshela inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi unesicelo sokuthi labasolwa abamele bashushiswe eceleni. Those individuals dropped the ball, and therefore it has implications for the broader collective and for, in fact, the image of government, which is the ANC. Owabe iphini ngamengameli wezwe ubaleka Mbethe uthi nakuba i-ANC ingakakhohlwa idingo zabantu abasebenzelayo, kepha kunabathile ngaphakathi kuleli qembu abaphambuka nezimiso zalo ezimqoka. If you different roles to play, you do your best whatever position you are at that stage in the field. Amabhobho azothola ithuba lokuguqusa i-Australia amahlandla amabili elandelana okokuqala emlandweni. Ummeli womsola wokuqala kanye nowesibili ecaleni elifaka phakathi inkohlakalo ukushushumbiswa kwemali kanye nokukhwabanisa ibhangi VBS u-Advocate Shaun Abrahams utshela inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi unesicelo sokuthi labasolwa abamele bashushiswe eceleni bangahlanganiswa nalabo abanye ngoba babhekene namacala afanayo bonke. Njengamanje sixhumana nentatheli elandela lolu daba uKelvin Dludla okhona enkantolo. Kelvin, ake usibeke esithombeni ngokuqhubekayo enkantolo. Sibingelele nombukelo wendaba ze-SABC esekhaya sisenhloko dolobha yezwe ePitoli njengoba ke sisenkantolo ephakeme yalo iPitoli kanti ke bavelile abasolwa abayishumi-nantathu abaveleke ngecala eliwundaba mlonyeni elifaka phakathi ke inkohlakalo kanye nokushushunjiswa kwemali. Laba ke uyakhumbula ukuthi ke bayathinteka esigamekweni esenzeka ke ebhange iVBS Mutual Bank njengoba ke bebevelela inkantolo ke ummeli wabo uAdvocate Shaun Abrahams ubezama ke ukunxenxa ke ijaji ukuthi ke abantu abamele babekwe amacala ngokuseceleni noma ngokukhethekile labo ke umsola wokuqala kanye nomsola wesibili. Uma ngabe tshela inkantolo ke uShaun Abrahams uthi ke laba abakufanele ukuthi ke bajeziselwe wonke amacala enzeka noma zonke igameke ezenzeka ngoba bona ababaningi kangako noma bathinteke kangako kuleli cala. Uphinde wakhala kakhulu ke uShaun Abrahams ekhala la enkantolo ekhalela ijaji ukuthi ke kunemqulu noma imqingo yamaphepha asekunesikhathi beyicela ke kuwona umbuso kodwa ke abakwazi ukuthi ke bawathole lawo maphepha. Ukhala ngokuthi ke ukungatholakali ke kwalawo maphepha ke kuzokwenza ukuthi icala lidonseke isikhathi eside ngoba bazoqhubeka ke belokhu bewafunele njengoba sikhuluma nawe nje icala belisahlabe ikhefu ke kanti ke ijaji kulindeleke ukuthi lingene la enkantolo esikhathini esingangakanani. Ngalokho ke ngizothatha intambo ngiyibuyisele kuwe e-studio ngisho ukuthi ke icala la enkantolo ephakeme yasePitoli lisaqhubeka. Bakhona bonke ke abasolwa boyishumi-nantathu okufaka phakathi ke uDanny Msiza we-ANC. Igama lami nguKelvin Dludla weindaba ze-SABC ngibika ngisePitoli. Ijaji lengamele icala lokubulawa kwaSenzomiwa likhala ngokungaziphathi kahle kofakazi wombuso uColonel Lambertus Steyn ngesikhathi eqhubeka nokuphendula imibuzo kaAdvocate Charles Mnisi malungana nobufakazi abethula ngaphambi kokuba athathe umhlalaphansi. Yize ijaji namhlanje liqale ngokufundela inkantolo imithetho kanye namalungelo ofakazi. Section 166. A witness may be cross-examined. But cross-examination in terms of the Criminal Procedure Act and in terms of Section 35 of the Constitution is not an absolute right. It's not an absolute right. Like all rights in our Constitution, they are limited by set exigencies. The authors basically say that it is a right of an accused person through his counsel to cross-examine a witness who is called by the state But then the injunction is that the court will, of course, guard against inadmissible questions.
Omunye walaba babekhona endaweni yokucimuka ominyobeni lapho kwadlula khona emhlabeni abantu abangama-20 nomuva uphothula ubufakazi bakhe namhlanje enkantolo yesifunda iMonti eMdantsane. U-Azola Witbooi oneminyaka engama-26 ubudala utshela inkantolo ukuthi wavele waphefumula kanzima waze waquleka. Njengoba inkantolo yesifunda iMonti eMdantsane esifundazweni Eastern Cape izama ukuthola imbangela yesibhicongo enyobeni esaholele ekudluleni emhlabeni kwabantu abangama-20 nomuva ngo-2022 uNhlolanja, umnikazi wale ndawo yokucima ukoma uSiyakhangela Ndevu abumgculisa ubufakazi obethulwa ngowasinda kuso lesi sibhicongo u-Azola Witbooi. Apha kuthe apha ngokumbonakala ingathi ngoku uhlayo pha buqinwe ngabantu kodwa kodwa apha kwistatement wethula ubufakazi umekwe lokuthi akakwazi okwamenza ukuba ame futhi abe kulesi simo ayithole kuso. I said I do not know what caused me to start. What made us not to be stairway. It's a stairway. People walk in a stairway down. So people were supposed to walk and move. Uphinde watshela inkantolo ukuthi kwavele kwaba ngumqanzi ukuphefumula kwagcina equlekile kanti konke lokhu uthi kwenze ngemva kokuba wayenikezwe utshwala. Abanye ababekhona basazokwethula ubufakazi. Sibindo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Njengoba iNingizimu Afrika igubha iminyaka engama-30 ibusa ngenqubo yentando yabantu, iyanda imibuzo mayelana nokuthi i-ANC ingabe sikhohliwe yini idingo zabantu ebasebenzelayo. Owabe iphini kaMengameli wezwe uBaleka Mbete ukugcizelela ukuthi nakuba i-ANC ingakakhohlwa idingo zabantu, kepha kubathile ngaphakathi kuleli qembu abaphambuka nezimiso zalo ezimqoka. Eselihanjwe ngaphansi kohulumeni wentando yabantu kule minyaka engama-30 edlule, owabe eyiphini likaMengameli wezwe uBaleka Mbete uthi nakuba i-ANC ingakakhohlwa ngezidingo zabantu ebasebenzelayo, kepha kunabathile ngaphakathi eqenjini abaphambuka nezimiso ezimqoka zeqembu. The ANC never lost touch. However, because it's human beings that go out to implement what is supposed to be implemented, what is supposed to be the collectively agreed upon policy and approach to things, those individuals drop the ball, and therefore it has implications for the broader collective. Njengoba i-ANC inganqobanga ukhetho lukazwelonke ngencaca yamavoti, uMbete uthi lokhu kwenze iqembu laphaphama kwabuyisa nomoya wokuzithoba ebuholini beqembu. I am not one who says, no, we're perfect, everything has gone very well. No, not everything has gone well. And of course, we see the signs of that. But where I am happy is that this past election result has sobered us up, has made us sit up. Umbethe owabe engusomlomo wePhalamende uyazichitha izinsolo zokuthi wayevikela owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. Even if the president had been FW de Klerk at the time, I would have taken the same positions because the speaker takes decisions on the basis of rules of parliament. Yeah. You don't have room to say, I like him and therefore the decision is going to be this way. No, it's not that way. Unobhala we-ANC eGauteng uThembi Nkosi Nciza uthi bazosebenzisana nawo wonke amaqembu ayishumi nokufaka phakathi i-Action SA. Uthi bayaqhubeka nokuxoxisana nalo leli qembu. I-Action SA yamukele ukusula kaKamelo Kamanda emva kokuphatha unyaka owodwa nawo ochazwa njengobukhungethwe yinkinga engapheli. So of course there was an issue that happened in one municipality that created uncertainty amongst the coalition partners. We had to make sure that we restore a trust amongst ourselves, and we agreed that let's put in a neutral mayor so that we're able to build a solid foundation for the trust. And I think immediately after the ANC then developed its framework to say, let's engage parties, because a party that has a majority, or rather a majority in council or anywhere else, must be allowed to try and engage to constitute government. When that framework came about, and of course the GNU, the popular GNU, really paved the way for us to be able to do so. Sikubingelele sokwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiye ukuthi
Ummeli womsola wokuqala kanye nowesibili ecaleni elifaka phakathi inkohlakalo ukushushumbiswa kwemali kanye nokukhwabanisa ibhange i-VBS u-Advocate Sean Abrams utshela inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi unesicelo sokuthi labasolwa bamele bashushiswe eceleni bangahlanganiswa nalabo abanye ngoba babhekene namacala afanayo bonke. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uyigcine ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Umnyango wezemfundo esisekelo esifundazweni eGauteng ukhumbuza abazali ukuthi bangakhohlwa umnqamla juqo namhlanje phakathi kwamabili wokufaka izicelo zokufunda zabafundi bebanga ugrade 1 no grade 8 ngohlelo lwe-internet. We had to extend with 2 days, and since the last 2 days, you can see, I mean, the parents are coming into the system. Sometimes some parents wait for the last day, and then you can see that numbers are increasing and all that. But we are encouraging them to utilize this opportunity because midnight the system will then shut down. You will not be in a position to apply. But what will happen, we will leave an allocation for those that will be uploading documents. They will be in a position to upload documents up until the 21st of August. And from there, we go back and review on what we have in the system and plan for our placement process, which will start on the 16th of September. Ukushiya phansi umsebenzi wamaphoyisa aseNingizimu Afrika kwenyuka ngezinga elithusayo kanti inyunyana zithi abaphathi kumele bakhathazeke ngalokho. Intatheli yendaba ze-SABC u-Ayanda Mhlongo uxoxisane kabanzi nalowo wayelungu lophiko eliphezulu le-SAPS i-National Intervention Unit. Wonke amaphoyisa uma ngene embuthweni azibophezela ukuthi azosebenza avikele izakhamizi zakuleli. Kodwa-ke kule minyaka embalwa edlule amanye amaphoyisa ebengasakwazi ukumelana nalesi sifungo akhetha ukushiya umbutho ngenxa yezizathu ezahlukene. Because I believe ukuthi isiphoyisa is not only umsebenzi but ngelinye ixesha kwayiyo ne-calling because sube kukhona into ekuphushayo yokuthi nawe ufuna ukwenza utshintsho emphakathini uncedise ukulwa icrime nayo yonke lonto le. Ngokusho kwabe SAPS NIU ibalwa namathimba sezingeni eliphezulu. Amalungu ayasebenza ezimeni ezibucayi kakhulu esihlanganisa amacala okuhlasela izimoto ezithwele imali, ukugebenga kuhlonyiwe kanye nokuqapha lapho kunodlame lomphakathi olingozi khona. Amaphoyisa we-intervention unit ajongana nobunzima obukhulu kakhulu xa kusiwa ekutheni kufight crime. Now njengoba besenditshilo ukuthi kukhona ezinye izinto bekufanele ukuthi bancediswa ngazo. Ndizawuthetha mhlawumbe into njenge-equipment okanye mhlawumbe sithi nje resources ekufanele bancediswa ngazo ezamaphoyisa uze bakwazi ukuthi bafight crime effectively. Uthi ezinye izathu zenza amaphoyisa ashiye umbutho ngamaholo aphansi, inqubomgomo engalungile yokukhushulwa ezikhundleni, ungaphathwa kahle kanye nokunganakwa. I-management yesiphoyisa if bona bekuthiwa benza izinto right bekufanele uba bajonge yonke into bangajongi i-unit ethile but bajonge isizathu sokuthi why amaphoyisa eshiye. Izinyunyana zamaphoyisa zithi sikhathazekile kakhulu ngokushiya kwamaphoyisa nekhono eliphezulu. Abaphathi be-SAPS bagcizelela ukuthi unyaka nonyaka kuqeqeshwa amaphoyisa amasha nabe sefakwe esigabeni esikhethekile. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo ngiseThekwini. Ukusalela emuva komnyango wezokuhlaliswa kwabantu e-Eastern Cape nokuhlinzeka ngezindlu kubakhahlameze kakhulu abathintekayo. Lo mnyango uthi ubeke phezulu equlwini abantu abaphila ngokukhubazeka abakhulile kanye nemndeni ephethwe yingane kodwa iningi labo lisaphila ngaphansi kwezimo ezingezinhle. Lo ngutata uZitata Hlazane oneminyaka engama-67 ubudala oyinzalelwane yaseDutywa. Wayeneminyaka emihlanu kuphela ukukhubazeka kwakhe emva kokufa imilenze. Ubomi bakhe bonke usebenzisa esisixhobo sifana ne-ayini xa ehamba nawasinikwa ngurhulumente waseTranskei. Ndafika ndababona bebeqale baya. Ndangayamkeli into yoba ndibe ndiya-operator for ukwenziwa inyama kuba ndibe ngenyama. Ndavela necebo loba mandilungiselelwe izandla ezi ndisebenzisa zona ngoba inyawo zisezinyathela phantsi. uHlazane uthi susela oko waqala ukuvota ngo-1994 wayenethemba lokufumana indlu ethi yena kodwa kunanamhla oku usahlala kwindlu ayiqeshileyo nangona kokudala esenza izicelo zendlu. Ngethuba i-SABC idibana notata uHlazane ngomhla wovoto ngoMeyi wayengekabi nayo ne-wheelchair. Wayifumana emva kokuya esibhedlele ngoJuni emva kokuhlaselwa si-stroke ebusweni.
Isebe lokuhlaliswa kwabantu liyavuma ukuba kukho ukutsalemva kumba wobonelelo ngezindlu kubantu abanemfuno ezikhethekileyo. Kufanele basithi njengoba sikiprogram yokwakha izindlu sikwazi ukukekelela kweli cala labantu bokhubazeko kuba sinayo into ethi bayathanda ukulibaleka bayakuthanda ukusilela and singurhulumente besike nathi saqhwalela in terms of sikwazi ukubenza ipriority kwindlela esizisa ngayo inkonzo abantu. Ukanti isebe lokuhlaliswa kwabantu lithembise ngokumbonelela ngendlu yethutyana uTata uHlazane eza kumelana nale meko akuyo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Isenkulu inselele esabhekene nohulumeni kanye nohlaka lwesigungu esezamabhizinisi olubambisene nohulumeni ngenhloso yokwakha amathuba emisebenzi eNingizimu Afrika kanye nokuthuthukiswa komnotho wezwe. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa namalungu ecabinet lakhe babambe ingunyazane endlini zombuso ePitoli nohlaka lwezamabhizinisi. Lo mhlangano wesigungu sezamabhizinisi esibambisene nohulumeni uqondane ngqo nokwethulwa kwezibalo zakamumva ngokwesimo sabantu abangasebenzi eNingizimu Afrika. Ngokombiko wezibalo ezisanda kwethulwa zikhomba ukuthi sebengu 8.4 million abantu abangasebenzi eNingizimu Afrika. Eminyakeni eyishumi edlule lesi sibalo besimi ku 5.2 million wabantu. Ungqongqoshe womnyango wezohwebo nezimboni uPakstow uthi elakuleli ledlula esikhathini esike saba neziwombe ezingelula ngokuthuthuka kwezinga lomnotho. I think it's important to acknowledge that in 2023, the country was facing significant challenges. These challenges, of course, at the back of the devastating impact of the COVID pandemic, but also a number of critical challenges that were impeding economic growth and development in our country. Umhlangano wamalungu ecabinet nesigungu sezamabhizinisi uvumelene ngelokuthi kudingeka ukuthi kulunge ngokusheshsha udaba lonkinga yogesi. Kubhekwane ngqo nobugebengu obuhambisana nenkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Kuphinde kwengezwe nomzamo wokukhandwa kwamathuba emisebenzi. We also set ourselves ambitious targets with regards to job creation and employment on the basis of increased economic activity, but also overall confidence, societal confidence and investor confidence that would spur further investment. Uphiko lwamaHawks oluyingxenye yesigungu sezamabhizinisi esibambisene nohulumeni lukholelwa ukuthi phakathi kobunye bobugebengu obuphazamisa kakhulu ukusimama kwezwe umkhoshosho wokushintshiselana ngemali ongekho emthethweni engene ezweni iphinde iphume ngendlela yomshosha phansi okuhambisana nokukhwabanisa. Luse phansi uhwebo lerandi ezimakethe emini namhlanje. Libiza u-18.10 edoleni laseMelika, libe ngu-23.21 kupondo kanti lingu-19.92 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u-1.35. Isephezulu inkoba yezabelo eJSE. Igolide libiza $2,470 i-ounce. Iplatinum yona ibiza $932 i-ounce. Uwoyela ongahluziwe ubiza $81.05 umphongolo. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.